Abazali bakhe yembethu mfana, yethu ushaya ingoma mayitshela abantu eshoza abanye abantu. Ngicabanga ukuthi uyothengwa abazali bakhe yembethu umuntu, yethu ushaya ingoma mayitshela abantu eshoza abanye abantu. Ngicabanga ukuthi uyothengwa abazali bakhe, abantu abazwani nokuqina, abantu abalifuna uchuku, abantu bafuna ukuthula emhlabeni. Ingakho amasonto engaka kulo mhlaba, abantu abazwani nokuqina, abantu abalifuna uchuku, abantu bafuna ukuthula emhlabeni. Ingakho amasonto